Njengoba sengichazile ngiyayazi imali yalapha 30k. Uyabona ubungozi obulapha bulingana exactly nalo 30k. Ngizama ukukhulumisana nabo. Bathi imali engaba khona 60k. Ayikho ke ndlula le. Manje bekuyini ukuthi bye ma? Bekuyini ukuthi evalelise? Indaba umuntu umdala ubabakho. akayena ubaba wami. Angisenaye mina ubaba. Amlefu sofundela lezelo lami manje. Masethe nombhadethe yona child yakhe yoyohle 20,000. Uma zethu uthe wena umcharge u90,000 rand wathi wakhokhela u50,000 rand we-deposit. Ngiyaxolisa ukuthanda Kinosi. Selihamba kuhlanya wemama. Isabelo. Yeah, umhlaba uzohleka mfana. Imali lengenza ama 20,000 ngebhandla. Hayibo. Uyabona uJesu mfana wami lethu ukukhanya nolethu ukukhanya ema-hostel. Senomsebenzi omningi ke for wena. Usazoba rich wena. Hayi siyabonga manje rich. Nenze nje iqhumabele nangukhathi wakho la u20 lo. Awuna mfana sazosebenza ama-hostel amaningi adinga ukukhanyiswa. Uyakude wena. Nangumuslim. Hawe hey nduna. Shwele. Kwenzani uBrarish la? Yamazi nawo Brarish imkoleko le xine eduze manje ngathi ucadole. Manga kamasathi siyakona namhlanje. Gogo namhlanje shanje one call inyana siyabuya. Hawu umshu wayishutha into zami zamahle impela ke namhlanje. Wala idollar nduna. Shisa inyama njalo namhlanje. Kuleka wena. Ngishiseleni phepha malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Oh, bapha abantu bala ekhaya. Mama. Phila wazamuhle. Ngiyabonga. Majele. Manganiphazamisi ke ngiyamazi phela bese kubona kabambili. No bandla sozoqedelana lana ngithi. Oh, hayi uthi ngibambe wathi siwenze la nje. Ya. Angixoxeleke sisi. Ngizwile ukuthi nakho ulokho njani babakho. Usephinde wanyamalala futhi. Hayi. Kodwa mina sengijwayele nje ukuthi uma nenyamalala. Sandla. Kodwa yasimama bengicabanga lana. Ya. Kunganjani mangase ngihlala nawe? Oh, Yazi bengicabanga ukuthi kuzoba mnandi kanjani. Singenza ama-spa day, besifotofotoze. Ade futhi ngitshela ukuthi ade ngifuna senza ama-TikTok. Siba ama-best friend. ya. Futhi ngizokusiza nangosisi wami omncane usendleleni. Kungakuhle konke lokho sithando sami kodwa Mina kodwa mangempela sengikhathele nokuhlala nomuntu ongekho lana. Kodwa ntando uyazi ukuthi kunjani lapha kagogo ispace asikho. Yebo lento siminyaminyene. Kodwa lalela-ke. Ngizofika, ngizokulanda sihambe siyoyenza leyo shopping gig, yabo? Yeah. Okay. Hayi ngathi ufenda vele usengidendile ngaphandle. Oh, sekhona. Okay. Hayi hamba kuphuthuma ungabi late. Okay, mama. Sino pa do? Alimabona wena gore no po. Yeah.
mena kithi kuneyinkomo beka ngama-triplets ziningi sweetheart ngakukhona wangibhinga okungola ngakukhona ngakukhona hey wena unesibindi esinamafutha ecele umuntu nje hayi bekuzomsaba phela mina lo wamuntu awukazongishashaya wena bethu uphethe u-10 week nyokonyoka king kambani dade kahle make la yeyi sondela khipha izandla emaphaketheni phela vala umlomo uze kubanda amathumbu hayi bo okahle uhlasa ngempela wona inkonzo enjani unqaba imali khona indoda enqaba imali indoda esabubuva kuseduze lapho kahle speaking ome kancane engizathi usebenza wona iholo lakho lolu 5000 wakho lo bathi uzongisiza lapha 5000 mina thatha la sibisi uvubo ngazi uphathi baleka lalela defela ukuyenze wena uthola iroom la uthola iroom uqashe thenga insipho gas uyikhole la khona uzokulandela le mpilo iyashintsha manje mfana wami impilo iyashintsha manje bless my place yeah akahambe Uzamuhle ngiyabonga. Hayibo, ngathi labantu bababona ukuthi phela ngoba vele nami ngomuntu wakamabona kude. Saze sashaya. Sashaya ngempela manje babona ukuthi. Uyazi namhlanje ukuthi ngenze kahle kanjani? Angibhedanga ngisho uline owodwa lo. Hara, nathi angithi boss manje kancane uyangena kule nto eyakho lento alinge nje uqatha kuyona yakho bizelo kule nto yabo nje into engijahile ngijahe isiqephu sakusasa uzothi upheka lapha yimlo nepeni nephepha ngiqobela phansi kwasani yonke into yenzayo ngibhala phansi ngisho ufaka usawoti ngiyabhala phansi shadile phela thini hayi ngilehlukahlukene obela makoti esizomnyeni wami hayi kodwa yazi ngiyakubuka ngiyakubona khona bakuphafile kodwa ngathi khona into ehlukile nje ini Thembi awusumi ngwa hayi uyabona-ke manje usufuna abantu kwami cha ngathi khona into ehlukile oh yazi ukuthi ngisizwe yini ngisizwe ibhande lesisu ngifake ibhande lesisu hawu ngiyasho phethe umzimba wakho awusafani nayizolo iyasebenza sehleli isisu sami Hayi nawe ngiyazibongela sisi lalela besisi ukuthi ngikuphi 50 rand hawu 50 rand lena uzogibela ngayo iteksi ngiyibongela lecheche zosala-ke siyothengela nangumuntu amaswiti ayisuka wena ngiyabonga ungizama-ke mani kubonga mina ngiyabonga nje lento oyenzayo ukuthi ube nesikhathi uzobona umntana no hayi kufanele ngoba umntana intombazane uyadinga ukuthi abe unomama ngiqhubeke njalo sithandwa sami zalela ubuhle njani nakubamba hayibo wena ukhuluma njani umuntu majele ngiyawazi mina amasela kodwa uyambona lo umgulukudu we-last number sis ngicela ukungikhomba kalo muntu wakho oqoba ngawo ngikhomba wena sikhotheni ndini ubufuna ukuqola umfowethu u-70,000 rand usisi we-catering umcharge u-20,000 yena wawushintsha wakwenza u-90,000 ngicela ukungikhomba kalo muntu isigcino nje uzowuphula lo muntu noma ngiwunqumo waze wanamanga umuntu unamanga uqinisile yini uthathe imali i-outfit naye wayithatha usandla ngizomtshela wonke lamanyalo wenzile ngizomtshela impela phezu kwalokho le mali uzoyikhokha yonke to the last cent ezuze eyami le mali ithi mina yes 100% no lalela ndla nina into ekufanele ngiyazi
nginibekezelelile isikhathi eside kabi niwumndeni onamanga oyimpiqimpiki nale ndodana yenu eyisigebengu khotheni nani maphixiphiqi ya inhlawulo le nihlawulela ukuthi nina nangiphoqa ingane nangiphoqa ithuba lokuthi ngibe umama ngimqophe kancane lo mfana wenu. Uyabona wena uzofuyilanda awukaze wena ufuna ukuba umzali umama ongemama uzothatha ishwaphana sakho uphuma uphele la. With pleasure sis. Hamba. Pleasure. Hamba. Awubandlani lapho ngimnikeza i-50 yami yokugcina ngithi akagibela itaxi kanti wenze kanjena yabona lolu hlanya lolu ludinga i-lightning yaseLimpopo uyangizwa once ngizokhuluma noFinias bese andilungiselela yahamba. ngitheni ngoFinias nobese uthi awukuhlukane namadoda abantu hlukane namadoda abantu isifuba iziqhophetela cha wengathi sedimprove nabafu bana zishathenile zasephimveli uyakwazi nawe lokho icwibi uhlala ulungu uhlala ulungu uhlala ephimveli ulungu bethe ngangena la studio lesonke ngezinqa kanje ngoba nakho wajeqa into wena uthi isojeqa ngoba nakho nojeqa ungakhona akekho yini muhle hayi baba mina i-face cut ya decline ya decline ukubona kubathanda unojeqa ulungi cha vele phela bethu bathanda ulungi bethu andiyamshana sakhihla namhlanje futhi sihamba nomzala ngisakhipha namhlanje endlini umzala angithi mzala amadoda ahambe ngempela because zizokhipha lokho ngempela ngake ngena la Sehlukene noKinosi. Mzala nihlukene uhlukane nale ntombi yakho le ningikhumbula kahle wena mzala wangishiya la e-studio dikudinga kukhona ipromoter la sesidinga ukuthi sihlangane nayo esizophumelela wangishiya wakule ntombi yakho yona futhi leyo ntombi yakho isivele yakushiya aw hlekana ilungelo Angeke madoda. Cha ngiyabuka nje kuphela ngisho ukuthi hayi cha impilo isondo lempilo liyajika jika nawo sebevele bakushiya. Cha kodwa impela mzala asingayihleki phela kakhulu lento impilo le mzala yabo. Ngayijuleli izinto zakhona nje nxa semzala iyobe kuyenzeka impilo nje uzojwayela futhi nawe. Ngena. Hi Bo. Sawubona nani? Kusenjani? Yina? Afuwe yini manje? Sibahlese. Ya. Ngiyabonga. Hayi khuleka nkosikazi ukudonga yini manje uma uthi umkhwenyana uspoil unkosikazi wakhe ngeimbali la. Khona inkinga. Eza la. Yabona mina ngashada emini membadi ngakhetha nje umyeni kusenesikhathi shisi mengithola uvazo omkhulu. Oh ya uqinisile ufuna kulesitolo sakho leso sithandayo isidayisa izinto ezibizayo uthola ivaze enkulu engangobhavu ufaka imbali ke lapho khithiza ufaka imbali phela kwazi ukuthi la kohlaso seliwile ibhanoyi makhe manje nje Ibhanoyi hamba la uzohamba ke la uyokhokha lapha esikoleni mase ke cosha ukushudayo le ndlini okuyigrosana cosha nje uzobona nawe wenze njani. Hayibo mina bengazi usesiholya namhlanje. Hayi abelungu basuke banginima imali yami overtime hayi ukuthi ngola kuwona umholo lo banginike overtime. Mina ngiyabonga yabona angazi uJoba angimenzeleni ukuthi angibusise umyeni ofana nawe kodwa noma abe yini ngangenzi ngifuna ukuyiphinda. Usho nje? Ngiyabonga bahla sazana. Yabona uNkulunkulu mina wakhetha ukuneza indoda ebadodeni indoda eqotho angazi ukuthi amanye amadoda indaba engafani nawe omali umsandla nje la bahambe bentshontsha bahambe balekelana namaphoyisa la akuyona nje impilo leyo mina ngathanda nje amadodeni ngiyabonga baya manje lofoni yabona nje abayicuphi awuthi ngibe ngikwenzela ukudla lezi Malum Rich
Webafa yaza ukuthi angithola ukuthi kwenzakalani la. Into engibona nje sizobhoma la. Awubheke ukuthi kwenzakalani. Bona. Uyazi into eyenzakala noma uthi uzama ukuplug ayini uplug iketlele iyawisa lento ngisho istofu nje kuvele kubanyabhanya nje indlu yonke. Ma, ngibizile? Yebo, hlala phansi ngani yami. Sohlala la. Ndodakazi, bengikhinikela lapho matshela ukuthi uphatheke kabi kangakanani ngayo yonke into. Kungiphatha kabi impela nje futhi ngizwe ubuhlungu kwazo ukuthi uzizwa sengathi ngumtshengo umbetho ngibani. Ekubeni thina siye khona. Ngiyaxolisa ke futhi ndodakazi. Ngendlela uyihlo avela dlukulundela wahamba ngayo lapha. Nanokuthi phela unyoko lona akasibeka isinqa phansi uyangena uyaphuma lapha. Fana nomoya nje. Asikise mntana, asikise ntando. Unobaba la. Kanti ke futhi unomama bakho ababili abakuthanda ngempela. Umatshele noyihlokazi nobesuthu. Nanokuthi mntanami ngeke sizisikulahle uyezwa. Namanje indaba yomhlonyana ke ngoxexele. Sesiyayimuva ke lana siyoyenza imhlanga. Uyazi imhlanga? Yes, wenzela lapho umhlonyana wakho akunalomsindo kalinyoni phela. Kepha ukuthi awenzekanga kusho ukuthi awusobuye wenzeke futhi. Awedwa. Smile ke. Ay, uzokona la. Kona la ngane. Yakuthanda ubaba yaso. ngiyabonga baba. Sabelo. Ke la ba holo ka o fihla Sabelo. Nete fela go re go biditse mona ba ne ke batla go kopa tshwarelo. Ke sentse Sabelo. A ke go diswa ka tsela go entseng yona mabane. A ke go diswa kana ke ahlole batho e ba go ahlotse. Ha ke tsebe hore go jwang ho lahlehelwa ke mme le ntate ka jara o le mong fela. Ke batla go kopa tshwarelo ho wena Sabelo. Ke o kopa ke kopa go ntshwarelo. Ke o kopa Sabelo, ke o kopa. Ke kopa ke ngetse matsoho metsi. Ke o kopa. Ke o kopa tshwarelo. Ke o kopa ka tonaka. Ke o kopa Sabelo, ke o kopa. Usukhala mina. Xula. Uzophindelela ngomnyama futhi namhlanje. Wethi last time ke lahle shaba saka ka lebaka la rone se bodile. Anithule ngeke le ndoda isebenze manje. Ngiyacela ngempela ngicela nithule ngoba manje angikwazi mina ukubuka la ngingakhuluma ningaphazamisa ngenkulu nje inhlonipho. Hayi.
Awu nakuya. Hayi sibonga. Ngitshelile ngale ndoda le. Ngathi yawushaya ugesi. Hayi la inkinga la bewuthi abantu besana nokubuya emsebenzini manje bahambe bexhuma yonke into manje hawo amandla akayisa kakhulu mase yawa ke angizobaxhuma umaketelo uma TV o microwave hayi ke le igiza ko iveliwe ke nje njoba diseyiwile Lalelani ngela mphakathi. Kusukela namhlanje nawo umthetho omusha. Uzothi makulayite ifloor ephezulu kuqinywe phansi. Yeah. Makulayite phansi kulayitwe lephezulu. Kanjalo kanjalo. Ikelele wona ke lokho ungcono kakhulu kunomnyama lesesihleli kubona. Yabona ndoda yamadoda. Hayi angiphinde ngibonge umfoka Sibisi. Mphakathi le ndoda le deserve ibonus. Oh aba sikhuluma ukhulupile manje siyabonga siyabonga kakhulu oh hey setla setla hey setla imali ngisana umoya Hawo ngokuqinisa shukela washukela usebenza kanjani Shona malanga ekhaya ubheke thina Uyababa intombi zayibuyisa kumzala bezoxolisa sona wabuyelela kahle manje le ntombi engikhuluma ngayo nithi ubuyelene nayo iyona yini le ngikho Uqinos Uyashukela lalela la ihostela mfethu indawo engaphephile leyana akuyona indawo ungafika udlala ucapha iyana ngemali leyana kunabantu abayinkosi lapha uzofa bayicala ngabathi thina shots badanze kwakubi cops late night bakhahlela